No, it's all. Wena Betty, samela sixoxe mina nawe. Ikhona inkingo onayo ngami. Yazi wena Betty, awunadanki. Uyazi ukuthi uphasa kanje, uTrevor ukusizayo, kodwa still uzothi akanasizo. Mina nje ngicabanga ukuthi nje uFacebook kumele uvalwe njengabusaka usaba kumhlaba wonke, uvalwe ngoba manje sibona izinto engamele siyibone njengethina siyingane. Ngeke sashintsha lutho manje sisakwazi ukuxhumana kuFacebook. Yabo ama-social network, ayikho inkinga ngawo. Inkinga ukuthi thina siyingane sifike senzeni kona. Siwasebenzisa kahle noma siwasebenzisa kabi ngendlela engafanele. Sengiyizwa ke le nkulumo. Kuzomele siphume siphele kuma-social media. Trevor mfethu, ngiyabona ukuthi ziningi izinto ozaziyo. Engicabanga la ukuthi ungifake entweni nami ungisize. Mhlawumbe kuningi engingakufunda ngakwena. Ayikho inkinga. Vele ikhona ithusi lami lapha ekhaya. Sami kukhombisa izinto ezimbalwa. Hayi, bye, so respond. Hello? Oh, okay. Yeah, bengisicela ungiku 24 hours. Ngizobe senginayo lento edingayo. Ungiku 24 hours. Finally, it debates I will not share. Ungisanga kule English ngiqedile essay. Oh, mfethu angiliphethe mfethu mina. Hey, nomuntu asawazi ukuthenga isiqeda nalento eseyifunda nje asiyazi. Guys, ngitshela vele. Guys, ngabe siyachitha nini ngabe sifunda nge-AI? Amahlikambe kade uthini? Yini obungayizi ubhizi uqalisana namadoda nje? Ayibo, amadodana lawo. Yazi mfethu, I can't respect you because I'm a gentleman. And I can't go rough on a kid like you mfethu. All I can say is that I don't have a beef with you. Yo, what's a gentleman indeed? For a second I thought that guy was gonna slap you so fucking hard. But, you know, eventually I have a hunch that he is so in love with you, girl. Love? No, don't even go there. Khumbula phela senze isifungo sokuthi abafana nje ngeke size sijole thina until we finish school. Nah, guys, it's not like I want Kitty to fall for that guy. It's just that. Yeah. Hold this right there. So qale nini wena ukuthi ube ne-vibe engami ukhuluma ngothando. Hayibo. Guys, nina ngiyakhohle ngathi ngiyabona ukuthi sina sinenhlanhla nje ukuthi sesikwazile ukuthi seqe into eningi kabi eyibhedayo singakwazanga ukungena kuzona. 100% sure. Nami nje was not interested into that guy's page. Oh, guys, come on. Don't treat me like I'm a bad guy here. You guys tripping. Ay, ngiyazi mina nje ukuthi uthuma uzositshela ke nje. Wow, unfortunately, I won't. So, there's somewhere else I need to bounce her. Lisa has a big job coming. Bye, guys. Bye. Nene ngafuna ukusitshela yena. Nama ngazi. I love letters,
Samanje othumbo. Hayi yabona ke echa into ebhalwe la eyama kusiyona yakho no asambe futhi cha Asambe yo. Ntombazane yami, ngeke simhlobo. Ngifuna ukukhuluma nawe impela. Hayibo, uba wena. Ungazela futhi mina. Uyangazi ukuthi nguba mina. Ufana kumina futhi. Ngibonisiwe ngawe. Angikholelwa nje mina abantu ababonayo. Uthi ubonisiwe ngami. Mina ngikholelwa nje mina abantu ababona. Ninamanga makuthiwa namanga too much. Ngikholelwa nje abantu ababonisayo. Khulula uhambo kwamanje. Mawusuphuphile, lokho kuzokukhombisa la ngihlala khona. Nombali emphakathini angithandi ngane ngafundile mina sezwana ona mhlawumbe uzobothisha wena hayi sanibona tabami yazi ayinhle into enenza ngifuna ungasho niyike futhi ningayiqedi kubalekile bafethe isikole sibaleke yabona tade ngimtshela yona xawulani nani nani ngithatha izinhlanhla thatha nizinhlanhla Mangabe nibona abantu benenza into ewrong benitshela ukuthi okay isikole sinjani sibalekile nemfundo ibalekile kunjalo ngani yabo nje abantu abami into engicelayo kunina njalo abantu besifazane ngiyacela Nkosi yami ningadlala abafana ningadlali nje abafana kakhulu hayi ubonani hayibo niya kade ngisho manje ukuthi imfundo ibalekile nilandela mina nini hamba nofunda nibafundisi lapho As I was just saying, education is the key, guys. Kumele nje mani bambela manje kufundwani la. Thola wena angithawazi buka la ukuthi kwenzekani. Ndifunda nalaba. yazi thina ngikholwa namanje ukuthi wazile ungiyalela ithuba empilweni yakho noma wazi nje ukuthi ngithandana noNatasha. Nathi now yazi I know exactly what you want Natasha. Bad news is this bond is for a while. I'm shipping out soon. I'm just doing this for ukubasela ugabusa ngokujwayela amasimo. Hawu yazi mina Thembeni Awuthuli engandawo usuqala kube pen in the ass. Can't you shut up for a second? Changing who I am, I'm making a new plan. Yena tsambatheka yini ngibizele yona la. Ena time. Indaba ngikubhaya wami. Wena, I don't want to see your dirty face again. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. Yami intombi yami phela le ngiyokwazi ukuqhamusa usho lawo masimbo ashona. Mawuthi kanjani ngamalelimi ezitsheni. You two just shut it. Ukulokweni will be a madness. And wena, I don't want to see your dirty face again. Mama, mina ngimsula kabi. Mama, amampunge wonke lawo hamba wezwa ngabantu. Mina ngimsula kabi. Ama rumors alakhat wena. Wena you sneaky bitch. End of discussion. Hayike boy. Ngizwele ukuthi kuthiweni. Inyawo igcwala udaka ba. You can't stop what's moving. I'm changing my life and I won't look back ever again.
kancane nje uthumini into wakho nje mama ngeke ngisichithe isikhathi sakho BJ namanje usagula umuntu osehambe 3 years namanje nje ubuya manje uyazi nawe phela mntana nomuntu uthi mina wengomusa uke wanje lapha ekhaya wawubona ukuthi kunjani ukwayibona kona inkomo inkomo zasekhaya ingqothovu inkomo kini hayi owazi wena sibasigcwele sithemfi phela ubaba ngikutshele abengibuye niphuphe ubaba ngikutshele wena ukuthi unginezi inkomo ezishumi 4 ngikutshele nane lalela yonke lento nje ubaba mina ngakutshela ukuthi ngizokuthatha ngihambe ngikise lapha kwaNgcobo phela ngiyasazi umuntu usahamba 3 years la emafarm sengiyaxanje kubuya sekwakhiwe kangaka la indawo yobaba le BJ yazi ngisi umanzini usengwayo la ekhona indlela azithanda ngayo inkomo awuthi ngimamela nakathi usukhuluma into eright ngiyakuzwa ke manje ngomusa uthini kodwa mama yibo bona ukuthi sizivumelene ihaki nje ngangineke okukhulu futhi uzogqoza ukuthi ngilale ngikwazi ukucabanga wemama ngikutshela indaba nje mama nkosi yami mama awuthi ngibalele ngiyofaka imfuyo kababa la sibayeni ngisiyobuya ithintane nasefonini uyazi ke mama all right